wena wavuma ukuhlatshwa njengewundlu la. Praise the Lord. Hallelujah. Asibabingelela abangcwele ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Hey, siyayibonga inkosi kakhulu. Esenzele umusa ukuba sikwazi ukuhlangana. Lolu suku namhlanje silisebenzise ukukhonzeni inkosi. Ngiyabonga igama lenkosi. Siyabonga kakhulu bazalwane, seniyosala kahle. Siphinda ngalapho sivela ngakhona. Nisithandazeleke nathi. Amen. Uthi Paulos enisithandazele nathi uba siphiwe ukuthi mase uvula umlomo siuvule ngendlela efaneleyo. Masiyaba lemfihlakalo siyabe ngendlela efaneleyo. Ikakhulu uma uNkulunkulu ebuyisela izinto ezinye seyilahlekile akubi lula. Abantu abanye sebejwayele indlela ethile bavele bathi hayi lona uyaganga kwasha kwacimba bazisho izinto abayishoyo ngoba sebejwayele leyo ndlela abayijwayele. So siyacela uba nisithandazele kakhulu ukuthi lo uNkulunkulu athi sikusho ngesibindi, singethuswa, singesatshiswa, as long as sakhuluma izwi lenkosi. Kusho nisale kahle ke bazalwane. Asifunde amavesi amabili lapha ku Matthew 16. Xa sikhuluma ngale ndaba yaleli bandla elakhiwayo. Lesikholwa ukuthi abazalwane ebesilosi nabo bezuyile ukuthi siqondene. Ahamba mawukhona ongezwakala kahle hamba othandaza. Uthi inkosi nami ngivula amehlo ngibona izimanga ezisemthethweni wakho. Vula ingqondo yami ikhanyiswe ukuze ngibone ngendlela efana ngibone ngayo. Matthew 16 verses 18 and 19. 18 and 19. Matthew 16 verses 18 and 19. Praise the Lord. Baba siyabonga kakhulu umsa wakho senzele wona ukusinika impilo eyanele lolu suku sikwazi uba sendlini yakho. Siyakhulekela ukuthi umoya ingcwele umbhalo weBhayibheli alenze lizwakale, alikhanyise ngoba akekho omunye umuntu ongalitolika ngaphandle kwakho. Senzelele ubaba egameni kaJesu Nkosi yethu. Amen. Masivalelisana njobe sikhuluma ngendaba yokwakha ibandla likaJesu eli okuthiwa ngisho amasange Haydes angeke lahlule. Leli esiyilona in fact yithina laba, we are that church. Awuniyakholwa lo? Yithina laba bekho abanye abangeke behlulwe ngamasange Haydes. Okusho ukuthi ke umthetho wethu masi invader umbuso kaSathane angeke sehluleke ukuvula izigodlo zikaSathane. Hallelujah. Sibonile ukuthi uNkulunkulu ngebandla ufuna ukubonakalisa ukuhlakanipha kwakho okuningi. Niyazi masikhonza ngomoya nangeziphiwo zikamoya siyamconfuse uSathane. Awunilalele? Simenze njani? USathane akayiqonda indaba yokusebenza kweziphiwo nomoya ingcwele.
ngoba it's far above him. So uma singakhonzi ngale level lena esibizele kuyona, uSathane ujabula kakhulu ngoba uyakwazi ukunfiltrator. Kodwa once we start to minister, sikhonze and serve ngale ndlela yokuthi sikhonze ngeziphiwo, umoya ingcwele esihola esinike yena futhi, then uSathane become confused. Ngoba he doesn't know ezangale, wazezala isibhakabhakeni. Angithi 1 2 3 shisa. Amen. Number 1. Ngifuna ukuphawula maqondana neimportance yabantu abahola ibandla. Siyazwana? Ikaliber yabantu okufuna bahola ibandla. Number 2, ngiphawule ngendaba yabantu abakhonzayo ku local church yabo malungana ne commitment yabo. Siyazwana? Caliber leadership, quality rather I commitment yabantu abakhonza ku local church. Ngoba that is very important. Indaba ye commitment to a local church. Very important. Ebese ngiyawayinda ke ngama point amathathu okugcineni. Now, uNkulunkulu maqondana ne leadership yebandla usinikezile ukuthi fanele liholwe kanjani. Siyazwana? Esinikile ukuthi liholwe kanjani. Uma sikhuluma ngendaba yokuthi uNkulunkulu uyalihola ibandla, liholwa uNkulunkulu, aliholwa ngabantu. Kukhona ukudidadideka lapho kubantu ukuthi sisho ukuthini ukuthi uNkulunkulu uyalihola ibandla. Ngizozama ukuchaza lokho ke manje ukwenzela ukuthi sibone sonke ngendlela efanayo, ngoba abanye bathi ayikho lento ye theocracy, ukuhola kaNkulunkulu ehola abantwana bakhe. All right. Now, uNkulunkulu wenze njena ke uthatha abantu angene kubo, asebenze ngabo, aphumelelise icebo lakhe ngabo. Now, what type of people are these? Number 1, ngoba sengizonarrate nje manje ngiyasheshisa. Ibhanoyi liyangishiya. Now, number 1, these are ngizofunda ngesingisi bese ngiyakudolika. These are mature ministries that God has raised up in various churches who meet scriptural, strict spiritual, domestic, and moral qualifications. Abantu bodidi oluthile, people who are mature. Niyakuzwa lokho? Abana ministries asephumelele abawasebenzisayo uNkulunkulu abathe raise up emabandleni, that is local churches, abakwazi ukuhlangabezana nama qualifications akwamoya, spiritual. Number 2, domestic qualifications. Number 3, ebese kuba ama qualifications ase kuhlaleni endaweni ne ministry qualifications. So ngamanye amagama uNkulunkulu mayezohola abantu bakhe nebandla lakhe uraise abantu abanjalo. Siyezwana? Yeah, abantu abanjalo. Se mature ministries abavuswa uNkulunkulu in various, akubona bebandla lodwa, they belong to various churches. Nalapha eKahlengong bafana bebekhona, na sesilumaville kuthiwa Slumaview. Nazo Slumaview ufuna babekhona ngoba ngeke bakwazi ukuthi baphumelele mabengenabo labo bantu. Number 2, these are ministries who have demonstrated their maturity and who have a father's burden for the local church to which they belong. Abantu laba uNkulunkulu abavusile abanenhliziyo yokuba ngabazali. All right? Yabona lento le esiyenzayo akuyona lebenziwa. Yokufaka abantu ikomiti amadoda awu7.
mayithanda bekhona mayingathanda bekhona amanye awendleleni ingakapheli nonyaka itheme yawo lapha kufanele uNkulunkulu uvusa amadoda akhulileyo anenhliziyo nomthwalo we-local church yabo. Ngizangibona. Hallelujah. But they are burdened by God. Abekho burdened ukuthi bafuna uba bakhulu niyelalele. Abenziwa sisikhundla sabo i-office abafaka kuyona. They are burdened within them. La phakathi kwabo ikhona lento engabanika ukuphumula nxa bebuka abazalwane. Niyabona? Uyabona nje banandelwa ngabantu nje inkinga inkulu kakhulu. Ngoba anizukwazi bafikelela bonke abantu. Nithanda. Now kuyafuneka ke abantu abazaba nalenhliziyo yokuthi babe nomthwalo we-local church ababelonga kuyona. Hayi abantu abasebenza ngoba beku-office. Amakomiti nabantu basebenza ngoba beku-office. Uneda aphume office athi thank you Lord. Aphume kanje. Obunye ngabe sathenda nawathenda ngoba kasekho phi ekomiti. Kodwa lapha awuhlali ngoba use-office, uhlala ngoba uthweswe nguNkulunkulu. Ulingisa uJeremiah athi awukho umzwangedwa ofana nomzwangedwa ngofakwa inkosi. Okwesithathu, these are ministries who have had time to know the ways of God. Abantu asebe nesikhathi bekholwa asebezazi indlela zikaNkulunkulu. Okay? Abathini asebezazi indlela zikabani zikaNkulunkulu ngoba lapha ku-operate indlela zikabala. Hayi indlela zabantu. Ama-procedure alandela izwi nilalela. Akufuneka amadoda azi procedure kuphela engalazi iBhayibheli. Afuna abazalwana amame procedure bengalifunda iBhayibheli. Ngoba abantu labo kubalapha ukubakhulisa ukubaletha ku-maturity, we need the scriptures. Akufuneka abantu aba-entertain abantu. Uyazi kukhona amabandla la ufika khona ubona lapha isonto le-entertainment leli. Umfundisi lapha uyi-court jester ngesingisi esidala. Umuntu ojabulisa abantu. Iclown yasenkonzweni. Umfundisi ebhizi yabona iyaclown iziphuma inkonzo eclown bengahleki bengajabula abantu iphume bayivaleke inkonzo. Babuye next time futhi kuzoba yikoloko yabona nje. Abantu abaningi babone beflokha lapho ngoba kukitazwa imizwa yabo. Ama challenges are work ngoba we should challenge abazalwane ngeBhayibheli. Yes. We should challenge abazalwane ngeBhayibheli. Ongakaboni kahle abonke hey kunzima la. A decide uyahlala noma kahlala. Singamxoshanga asimaxoshi umuntu lapha. A decide la ngesizulu uculu uyalingana nentanyeni. So these people, Abanta, who have had times to know the ways of the Lord and are called by God to shepherd his flock. Ababizwe ngabantu babizwe ubani? Lo msebenzi bawunika ubani? You know, it makes a difference ukwazi ukuthi lokho engikwenzayo ngakuthatha enkosini. Inkosi ifuna ngibela. Akubona abantu abafuna ngibe lapha. It is the Lord. Ngoba noma kukhona inkinga zekuvelela ekusebenzeni, you know ukuthi hayi wongigcina ngci. Size siwele kulomfule noma ngathi unezikhukhula nje. Okwesithathu lokho. Okwesine. These are ministries who are sensitive to the voice of God. Laba bantu laba bakhokhela ibandla, besides ibandla nalo sensitive to the voice of God, kwabona kuqala bafane bakwazi ukuba balizwe iphimbo nilalele. Futhi basheshe ukulalela bezwisisise ukwenzela ukuthi bangazoxabana noNkulunkulu abamthandayo. Bangazochitha izinto ezivela enkosini ngenxa bengezwanga bona.
benze sure ukuthi nabo balapha kule wavelength yalesi simo abakusona ngoba kuyasiza lokho ukuthi sibe njalo ebandleni. Ministries sensitive to the voice of God and have demonstrated spirit-led lives that qualifications for this demand. Abantu abaholiwe umoya phakathi wethu. Alibonga balenkosi. We cannot all be prophets, but ukuba sensitive to the Spirit of God, akudingi bomprofeti. You've got to be a child of God. Amen. Awudingi ba ne gift of discernment. Ukuze ukwazi ube sensitive to the voice of God. Udingi ba umntwana kaNkulunkulu. Udingi ukugcwaliswa ngomoya ingcwele. So laba bahamba phambili ke bona kufanele ba demonstrate ukulidwa ngomoya ingcwele njengoba ama qualifications edemanda esifunda ngawe ezincwadini okuthiwa ezabelusi ngesingisi pastoral epistles, Timothy 1, Timothy 2, Titus. Right. Now, lento ngikhuluma ngayo ke njengoba ngizama uchaza, this is God's form of government, esithi theocracy. uNkulunkulu ubusa izimpilo zabantu abesebusa ngabo. That is theocracy. uNkulunkulu ubusani izimpilo zabantu abesebusa ngabo. Leyo nto ke ibizwa ukuthi ke umbuso kaNkulunkulu lo. Akuzona ingilosi, abantu ordinary men abahlala khona lapha elokishini nabo. Kodwa because babuswa kubani uNkulunkulu, then they are able to rule on behalf of God, benza ama decisions under the anointing of the Spirit of God. Izimpilo zabo zigcotshiwe. So in a nutshell, lento ngithi ke theocracy into enjalo wehlobo zami. Angisezwa ukubusa kabani? Ubusa bani? Abantu ebese bona ebusa ngabo. Uma beyilalela nokuyilalela intando yakhe, then he is able uku-introduce ibandla, alihola ibandla, alise emadlelweni ahlaza. Lana abezivese ezobahola kuona uma bekhona. Ngithe uJesu ubuyile through the fivefold ministry. uJesu ubuyile benomoya ingcwele uNkulunkulu uyise ngokuba abazane bonke bagcwaliswe ngomoya ingcwele. Nilaleli uyasebenza ke manje phakathi kwabazalwane. Okay, mayibonge inkosi. Now under God's government kwi-New Testament eqinisweni masikhuluma nje from the incwadi yezenzo, singakhulumi in the case of the modern church lapho sekukhona ama appendages amaningi, sekukhona ama developments amaningi, sakhaluka kukhona into ezifensi nje ezingathi sho esiyifakile esontweni ezisibambezela nokuba uNkulunkulu akwazi ukusebenza phakathi kwethu. I-local church is self-governing. Iyazibusa. Through these type of men, i-local church yenzenjani? Iyazibusa eqinisweni ngokweTestament elisha. Now, i-authority inayo ngoba uma kukhona umzalwane, according to Matthew laphana, uma kukhona umzalwane ongenzi kahle ephambana nomzalwane, umzalwane landa omunye angezwa, landa omunye engezwa, amlethe ebandleni angezwe. The local church has authority yokumala lo mzalwane phakathi kwabo, bangabe samvuma abe ngomnye wabo, bamthatha especially lona angazwani naye kuthiwa akamthathe njengowezizwe. Nezwa. Now, in other words, if the local church disciplines you, lenzi into efanele according to scripture, you have nowhere to go. Ayikho appellate division lapho. Ngoba God has given these men the authority to lead the church,
bangabantu abusa ngabo uma beyithethe indaba bazenelisa, they can bring you to the church bakubuyisele eceleni and ube ngaphandle kwe local church until you repent. Now, the authority leyo, it does not look somewhere for authority because it is an authority egovernishwa nguNkulunkulu ekhoda ngeleadership yakhona. Anbongwe. A local church can effect its decisions as long as they are in line with Scripture. As long bengaphambani neBhayibheli, bengekho abakweqile okuseBhayibhelini, ama decisions alo athiwa aphelele. A local church is the final court of appeal webazalwane. Niyakwazi lo? Layelani. Makunywa nge-local church government, ayikho enye government engaphandle. Come along. Sengisho scripturally, ngiyabona ngokuhlela. All right. Kodwa scripturally, i-local church ine-appeal board yayo la ngaphakathi edecide indaba zayiqede izithi nya. Ibhala ama-minute waqede ukuze noma kufika abani ovela apha uma befuna ukubuza senza kanje kanje kanje. Alibonke igama lenkosi. I-local church, if you read Acts chapter 15, inamandla okudila nama-issues e-doctrine. That is why bengilo ngikhuluma ngendaba ukuthi kufuneka si-strengthenishe ama-local churches zethu, ama-leaders abe well equipped as far as scriptures are concerned. This is a serious business. This is a serious business. Ngoba nje, if, for instance, leadership yala ekhaya ingekho versed kahle kweze doctrine, kufika imambana ne-charisma la, evutha ethatha abantu. Uyabona umuntu uyabathatha abantu nge-charisma, hayi nge-gift. Akhale emngene ebandla sihleli la, sibathe siyathi baphume ngapha abantu, bathe siyabavimba baphume ngapha, baphume ngapha, bafuna ukuhamba nalomuntu. Noma bengamazi uyaphi, because kubalekile lokuthi ke i-leadership ibe versed, ibe clear as far as ama doctrines, ama teachings esikholwa yiwo ayini. Now, funa ukuhlala phansi ke abadleni. Awuniyezwa? Ningalo nigijima yonke indawo nje. Makuthiwa kuyafundiswa nihlale phansi. Unfortunately, ibandla lamanje aliseno izikhathi zokufundisa. Ya, yebo. Abantu bethu bafuna i-merry-go-round. Yazi abantu bethu kuthi makufike umvangeli la ebeka itende la bavala inkonzo bayohlala lapha. Kufuneka isivuna izoni lapha. Kodwa kuphuma abakhokheli lapha nabashumayeli bayohlala lapha, bayodansa lapha. Angizange ngibone into mina. Bawudansa etende. Hey. Now, malivala itende bebuya ulindele ukuthi bezanani. Okunaloko baphantshile. Msani bazingane forever man. Khulani. Ukhona lapho fanele ngiye khona nalapho ungafanele ngiye khona. Evuse ulanda izona ngizikuya lapho mina. Ngaphandle bangimenye bangiyoshumayela, otherwise angizikuye. Ngoba ngine business elingcono kunaleli lokwakha umzimba kaJesu. Ngoba you see, in fact, uma abantu besindiswa yobesindiswa nje laba umsebenzi lo, nibone? Lo umsebenzi. Ngoba abantu bafuna bafundisa uABC weevangeli. Now, umsebenzi lo so kufuneka manje ke othisha
bangavangelwa forever. Now othisha ke baphuma la ku leadership namadoda akhona la ebandleni akhona ngoba iziphiwo zikhona lapha ziningi. Ibandla lendawo ke li deals with questions of doctrine, deals with cases of discipline. Ungabikho umuntu obuza uthi kwenze njani, alibonke igama lenkosi. So yibo lawo bantu ke abagcotshiwe ukuba bahole ibandla esitheke uNkulunkulu esebenza ngabo, that is theocracy. uNkulunkulu phakathi ebandleni, uhamba phakathi ebandleni, uphila phakathi ebandleni. Now yikho lokuthiwa asibahloniphe siba honorishe lamadoda kaNkulunkulu asikhonza ngezwi. Nilalele ngoba balinda imiphefumulo yethu abazawulanda ngayo. Ngitheke ngizokhuluma ngale bese okwesibili, point number 2. Ngifuna sibuke ukuthi i-local church needs committed members. All right? Ku-family akufuneki umuntu ofika ngoba esezodla nje yena. Kodwa uyasebenza kodwa akafake lutho la ekhaya. Committed ibandla lidinga abantu aba-committed kulona. Uma umuntu committed to his local church or her local church as a believer, it means committed to a specific place. Says what? You can't be committed la eKatlehong ube committed eSlumaville. Ukuthi Slumaville ngabe yini khona lowo. Awukwazi uba committed la eKatlehong ubuye nangale futhi ube njani? Cha. Wase Katlehong, be committed to Katlehong. Yeah, specific place. Suba ilento abathi ivarlos abantu bangapha, bathi abantu bangapha ivarlos. Umuntu ongani address esihlangana nayo convention engasahlabeleli. Asimathi uphuma kodwa uhlala eKatlehong. Akahlabelele convention baze bamnike uthi ahola amakorasi. Kodwa lapha akekho la. Sishoda ngabaculi ekhona. Committed to a specific place. Number 2, committed to the vision of the leadership in the family. Nilalele. Committed to the vision of the leadership. Where? Yeah. Mali abaholi mabethi cha siyathandaza. Nawe thandaza. Ayibonke Nkosi. Yeah, uma kuthiwa kuyathandaza, thandaza. Masithi akekuzila ukudla sifuna ubuye uNkulunkulu akabiya athululele phezukwethu, nawu khona lapho. Ngoba you are under this vision ye local church. Malibonke igama lenkosi. Committed to the vision of leadership of the family. Number 3, committed in terms of time and energy. Nilalele. Committed in terms of time and energy. Skati okudinga uspende ebandleni usenze njani? Uspende. Makusetshenzwa kule local church nawe wenze njani? Musufika wena sekulunge zonke izinto, lo wafika kusekulunga zonke izinto, makwenziwa izinto zayikhaya wena ukho. Uyobona makunomhlangano uze ku local church ukuthi bangaka abacommitted. Mase kusetshenzwa. Njobe ikota ngabe isiphumile ikota manje, Mase iphumile ikota manje. Amabhodo engale ogala lamabhodo amnyama ade ngiwabona ngale. Afuna ukugezwa. Amaplate ayinqwaba ngaka. Ingilazi nezipune emfologo zingigaka sekusela u10. Hayiwa. Sokusele ngaki 10. Wena mawufika la ngathi akho bandla lapha kanti akubandla umdumezulu.
into nje commitment when it comes to working in the church ayikho. Nentombi zakhona ziphuma ihambe. Thatha amabhegi azo zikhale zemumke na zishaya ama-pencil hill azo ziye ziyosithela ngale. Umhlola lo. Committed to the times zokusebenza with of time and energy. Okulandelayo, committed to the meeting times. Kuyahlangana phela la, anginjalo? Masohlangana, masithenga ngolwesibili siyahlangana, nawe sikubheke khona unless usemsebenzini. Okanye kukhonto ekuvalele serious. Nje, we expect you to respect izikhathi zokuhlangana. Ngoba ekuhlanganeni ilapho sithola khona amandla. Ekuhlanganeni ila sithola khona imvuselelo, Ekuhlanganeni ila sibona khona abantu abasizakele nabangasizakele. Nilalele. Committed in terms of meeting time. For okulandela, committed in terms of finances. Ayibonga inkosi. Mase kufunekani ube committed now. Ungaqhuba abanye ngamadolo. Angikwazi ukulindela umuntu osebenza kahle oyi CEO anikele njengo driver webus. Can't expect that. Umuntu oyi CEO ohleli lapho phezulu e-office ushaya isiginci abantu badanse nemali yakhe injalo, kodwa when it comes to supporting the church yakhe, i-local church yakhe akakwazi kuyisupporta, uyimayiza. Mawufaka kangaka uzothola kangaka. La kukhona abagude ekufakeni le nale. Yasikhule lapha abantu besupport uOral Roberts. Bengasiniki thina imali la. Sihleli nabo la. Bafuna ikheli kaOral Roberts. uOral Roberts nama-million ngale. Mina nginawo nama-1,000 la. Kodwa imali bayiweza bayisaphesheya. They are not committed to their local churches. Ebhulayo ungayifakini. Don't muzzle it. Alibonke balenkosi. Uyabona amabandla lana kithi ansundu ubona ngathi our prosperity nje ukuthi enye izinto they are not committed financially to their assemblies. Sebenzini wabo. That is why ama riches ebandla engakhulu. Uyazi inkolo yami ithi lapha local church la yase Katlehong funeka kube nemali eningi. Nilalele. Ezosetshenziswa leadership according to the needs of this assembly. Nilalele kodwa ngiyakholwa lokho nje ngenhliziyo yami yonke ukuthi fanele kube njalo. Uma sifuna ukusiza lezi intandane lezi amadikoni ahlangana ngala abheke lapha ukuthi kunjani. Abese zobuya kuthina ukuthi hayi baba ikhona imali. Asiyithathe lengane ifunde esikoleni. Ngoba it's a shame ukuthi ungakhona ingane la ehluleka ufunde high school. Hayibo. It's a shame on us. That is why amaSulumane ezothatha zonke ingane zethu azithi thina asikwa angikhulumi ngesonto lonke manje ngikhuluma ngelocal church. Vula amehlo. Open your eyes wide. Ukubona ama needs ala. I-local church iyona ndawo enama needs amakhulu. And as such, members of the local church should be committed financially to the local church. Sifundise ingane ezingenamuntu. Siphi izalukwazi lezi siholele, abafelokazi abadala bami. Izalukwazi lezo zaqala lapha zizintsha igugile manje. Amen. Zithole la, zingatholi lapha kwa social welfare kuphela, zithole lapha.
izalukwazi zoqobo abafelokwazi boqobo usho njalo bafela from 60 upwards bathola la ibandleni ibandla libasupporte libanake ngoba silapha nje kwathandaza bona ngaba sikho la leli bandla ngaba ulibona labantu babethandaza bezile ukudla befuna ukuthi uNkulunkulu alethe imvuselelo wayilethe uJehova sesafika ke nathi asifake ke manje badla ogogo committed to the local church financially committed in a special way to the members ukuba committed in a special way to members kusho ukuthi uma sihleli lapha inhlelo into futhi yamaseli inhlelo into yamaseli ngoba yenza ukuthi sazane eduzane yabona sifika la asazani la yabona masiphelela la amaseli engafunction kahle asazani as a result abantu bayaphuma embotsheni zofenisi basale silo sithi bakhona kanti abasekho ngoba sibabona kanye ngeSunday kanti masi committed to one another in a cell group kukhona lama leaders bane list yabantu babo uma singasamboni nozibani siyomfuna amen siyomfuna ukuthi udliwa yini engasafiki nje intombi ziyofuna intombi abafana bawufuna abafana amen glory to God bawufuna you are committed to them even ukubasiza yazi abazamana ne tendency yokuthi mabe yothandazela umuntu bafike bevutha bathi bevutha begcwele umoya bafike bathi haleluya haleluya glory to Jesus behamba ukufa bafike ke bashumayele bafakaze basuke bathi upho ogulayo mletheni bamlethe bamthandazele baphume wathsalani kahle inkosi isalinibusisa now uthola ukuthi this person ogulayo kulomzokho abafike kona abakwazi ukufunda isimo so these people are hungry what makes a situation bad here it's hunger amen into enza kube wesla yini indlala ukugula okukhulu kakhulu yini indlala ngisesemnambithi akhona amantombazana kaMbambo lapha angisahlala ngedwa ngingakashadi ngasikhathi shumayela lapha emnambithi benganginiki imali becabanga ukuthi ngidla amatshe ngeinswembe benganginiki imali ngathi nayi indaba bo ayike ngathula ke kwafika lamantombazana amabili kaMbambo osasi bezongibona bathi awuphuthu njani ngathi ayaphila abafana bakithi ninjani na hayi bathi nathi siyaphila amabhodo wami ngogeze kahle mahla acwabezela hleli lapha into nje awukho ukudla kokupheka bathi futhi hayi siyabuya khona masiyabuya khona sobuye sobona baphuma bahamba ekhaya bafika lapha ekhaya bapheka abangitshelanga ukuthi bapheka babuye nokudla babuya nelovela bafika bathi bangibekele lapha ngadla ngasutha ngathi hawu lamantombazana nomoya oright la umoya wawo uyakhuluma nendlala ayayizwa ngathi intombi eziright lezi intombi sevangeli umuntu angeke afe ehlezi naso hlangana nomuntu uma ekubhekile uyakutshela ukuthi ngilambile awuzwa kodwa uvutha kakhulu ngaphezulu kwetsonke la committed to the brethren alibonge igaba lenkosi abangafeli abantu babulawa indlala sihlezi nabenkonzweni hayi uNkulunkulu uJesu kavumanga baphinde emva emzini yabo after a weekend convention belambile bathi hayi bazowela endleleni abantu kuphi ukudla bapheni
committed to the membership, committed to bearing the burdens of the local church. Ukuthwala imithwalo yani ye local church. Sithwale sobangaki? Commitment. Iyafuna ukudimandwa lento ye commitment yama members e local church ngoba kukhona abaqhuba abanye ngamadolo. Ade kukhulunywa lapha ngendaba ye building envelope lapha khona bangakaze bayithatha. Mangathi akucinyezwe lapha phambi sezandla bangavele nje kodwa manje. Abangakaze bayithatha envelope ze building fund. Kodwa bayifuna indlu enhle, bayifuna into ephelele, bayifuna ipaving ibenhle. We need abazalwane abakwazi ukuthwala imithwalo ye local church yabo. Uma kuthiwa nje kufuneka abantu bathathe envelope ze building fund, bayithathe. Balethe lokhu ababusise ngako ukuze lo msebenzi lona uphelele ngoba mase uphelele umhlele thina noNkulunkulu. Thwalani imithwalo yebandla ningabi ngabakhekhelezi. Hayi. Ningabi ngabantu abafika sekuhlelwe ezitulweni. Eningazazi athe ngobani. Kube mnandi ukuhlala kuzo. Sinyathela ucarpet lapha sigodoli kukhona abakhokha ngoba they were committed to this church. Angathi ngoba sokufike wena ebese commitment yehla. Yeah. Inkosi ke manibusisa angigcine kanje ngoba ziyangishiya ehambayo. Kukhona a threefold purpose uNkulunkulu anayo uma esekela ama local churches. Angizolo ngiphinde indaba ukuthi I local church is your spiritual home. Lalela. I local church is your spiritual home. Kukhona I threefold purpose uNkulunkulu lamabandla ngani. You can only be developed in your character in a local church situation. uNkulunkulu ubeka abantu lapha bazokwakha bakusize uye ukhula enkosini. So you need to be in a local church ukuze I-character yakho ibunjwe, iqhozwe, ubalansiswe, ama deficiencies akho empilweni yakho aqedwe, ama rough edges akwazi ukuthiwa afayilwe, aqhozwe ngoba this is the only place engakuxhoza ubonakaliswe likholo elingcono kunoba wawuqalile. Nilalele. That is why sinfunela ebandleni asinfunela basonibuka. It's where your character can be formed. It's where you can develop your gift. It's where you can grow and mature and be called by God ubuyosebenza in a wider situation. Hlala ke lapha na ke ehlathini. Sokwesikubona. Uma utshale umuthi wamafruit endaweni ethile ubese uyawutransplanta futhi uzowufaka la ubuye ususe futhi ufake la uyakwazi ukukhula lo muthi uyakwazi ukuthela zithi ithela ihlahla zomhlobo wakho azitshala kanye nawe ezakho bezingatheli not because uthakathiwe ndiwabona bakithi maye insimi yakhe ingatheli uthi bangithakatha. Umuntu omnyama yahlupha kabi. Uthe lazy engenzi izinto according to the indlela athi bangithakatha. Wabona yakhe insimi njani uyangithakatha. Cha. You can't afford to be transplanted from time to time. Ngoba eventually you belong nowhere. You have no character ebumbekayo kuwena. Uqeda ukuhlala kulomuzi. Uthatha imikhuba yakhona udlule ungene kulomuzi uthatha imikhuba yakhona udlule ungene kulomuzi uthatha imikhuba yakhona eventually you're a confused Christian. Uningi ama confused Christians lapha esihlangana nawo lapha. Stay in your local church because God formed these local churches so that your character might be molded. Ukhule enkosini. Number 2, God desires to develop us in ministry.
You can only develop in ministry among people anihlezi nabo enisebenza nabo continuously nize nifundane nize nazane. I develop in ministry uyi globe trotter, uhamba ugxumhlala kweselesele uhamba ugxumhlala. Hlala la sikhonze nawe. As we worship together, as we serve God together, we learn to know one another. And sikwazi ukufaka endaweni yakho ngoba we know ukuthi you are good at this. Hlala phi? Hlala ekhaya man, susula. Sukwehla wenyuka. Kuyasiza ke lokho. I-ministry yakhe iyadevelopa. Okwesithathu okugcina, God desires to edify or build up the body of Christ. We are not very effective in building others up when we are unknown. Malibonke abalenkosi. Uthe uPaulo se singaprofeta ngamunye ngamunye, sifunde. So senze njani ke? Siyafunda siluleke. In other words, uma uzofunda ube umuntu ofundayo nophasayo udinga ukuhlala phi? Uhlala phi? Ufunda phi? Ungafunda uma ungena kulesikole ubuye uphuma uyofunda la, ubuye uphuma uyofunda la, ungafunda kahle, your learning is disturbed and eventually uthola fail noma ubright. Nkosi mayinibusise. Hlala ekhaya ukuze ukhuliswe, ukuze ulungiswe, ukuze usetshenziswe. Amen. Sathane elwa na athi